Mina ngokwami ukubona kufanele umuzi ubuyele ngakumina ngoba phela singawudayisi yebo mina Nkosana siney'ngane ziyakhula iy'ngane ziyofunda komaThekwini kufanele zithole indawo yokuhlala kunokuthi zihambe ziyokhokha ey'ndaweni zokuhlala kwabanye abantu cha bengifisa isifiso sami leso ngicela ningisiza baba. So umfowenu uzomtshela ukuthi kahle kahle umuzi kwamele ubhilonga kuwena kahle. Akukho okunye usiyomana ngibulale ngizomtshela nawe uyazi njengoba esenza kanje uyakwazi kahle. Manje lolu hlelo lethu luhlelo olubukwa abantu abaningi awunankinga naloko ukuthi mhlawumbe abanye amalungu omndeni azobona sebona ngalendlela amnankinga naloko ukuthi hayi inkinga nginayo mawuthole nje usizo. Yebo hayi sesifikile mangifika futhi ngakhuluma nomfowethu hayi kulungile manje ngisizile nje kuyobe kulungile. Hayi ke thina sesifikile sizokwenza umsebenzi wethu sokusiza lapho ucela ukuthi sikusize khona baba wami ungasabi sihamba ke manje siya kumfowenu lapha ekhona sifisa ukuthi ke ukhiphe konke okusenhlizweni yakho kungabi khona okusalayo ngoba sifisa ukuthi thina mangabe sifikile masamba sihambe kune solution sihamba sazi ukuthi kwenzakalani le kade sifike khona. Yebo ngizwa kahle konke ngizokwenza lokho sizokhipha yonke ingonyuluka yami. Yebo hayi ke ngajabula kakhulu bafuthu ngajabula. Kulungile baba Dlamini asiye ngakhona ke simbheke umfowethu. Ngiyabonga kakhulu ngiyabonga.